yazini awe sasa mnandi thuze Shanks. amnandi Uyazi mangibala la. Ngibona ukuthi umuntu ngamunye kuzomela akhiphe u100 ukuze sikwazi ukucover phela le bill yamanzi. Hayi ngeke mina ngeke ngikwazi ukukhipha u100 ophelele ngiyala. Hawu. Kanjani manje Sitshotho? Ngoba phela ngicabanga ukuthi wonke umuntu la uyawasebenzisa amanzi. Hayi noma abe kuthiwa nje kunjalo nani niyazi ukuthi mina ngiwamosha manje angigezi mina mangayi indawo. Kahle mina nje ngiyibona iunfair lento. Yini mina ngavele ngikhipha u50 bese ukuthi lesele niyikhiphe nobabili. Vele nini enimosha amanzi. Sitshotho. Amanzi akwamoshi nje egezeni kodwa ngisikhona la wamosha khona. Wamosha uphi manje futhi? Sozinho no lanche. Esse fumo. Essa cheia para Hayi, kodwa Sitshotho. Hayi cha. Akuzona nje ihlungu edalela umonakalo. Into edalela umonakalo nangu. Yile nto ebeyipheka izolo engayazi ukuthi yini kanti nami ngizokhothi ihlungu. Nakho sengihlukunyezwa isisu. Cha ungangifaki mina nje angingeni kule nto yakho. Yazini, kulungile madolisa ngizokhokha lo 100 rand, ngizokhokha. Hayi ke. Kushuthi umuntu nomuntu uzokhipha u100 Siyavumelana? Cha mina angivumike lapha. Yabona ngoba vele sesayifaka leyo mosha. Ngibona ukuthi mina makadelisa uwena umuntu omosha amanzi la. Hayi uyabona ke Shanks ukuthi mhlawumbe ukhulumela le ndaba ukuthi mina ngigeza kabili ngosuku. Hayi uyageja ke lapha. Mina phela ngumuntu wesifazane. Ngathi nibuye nikukhohlwe lokho. Angisho lokho mina. Mina ngisho lento oyenzayo njalo moya ogeza. Yabona lento yakho ukuthi njalo moya ogeza uqala uchame etoilet uflash iyawamosha amanzi. Man, wazi kanjani ukuthi ngiqale ngichame etoilet? What if ngisuke ngiyixinekele? Hawu makadelisa umuntu ochama uyazwakala. Phela kwazi ukuthi ngaphela 10 seconds ungenile ebathroom bese usizwe sanje ukuthi usuyaflash. Wena kahle into okumele uyenze ukuthi moya ogeza uvela uqala ugeze ngasenhle usheshise bese uyachama ke kona amanzi. Vele usukuzogeza ngezansi uflash usuwaflasha wonke. Haya nithando weShanks. Nikeza ngomchamo wenu. Irule yokugeza leyo madelisa. And wonke umuntu uyayenza lento leyo ivumelekile. Kube sokuba ikhona phela ukuthi yabo ayekho umuntu ongavuma nje aphumele obala aconfess. Hey. Nami phela ngivumelana nawe Shanks. Vele phela sasiyenza lethu sisayingane singenankinga nje. Hayi boStshotho, asisezona phela izingane manje. Ukube sisayingane ngaba sihlangene ngendaba yebill namhlanje. Hayi ke uma ungavumi ke shuthi uzokhokha u150 bese thina sikhokha 75. U150. Kanjani? Kanti uStshotho akasawamoshi amanzi. Oh ya umuntu ongasawamosha amanzi la imina ngedwa. Okusho ukuthi ke ngizokhokha mina u50 rand ebese nina nobabili nikhokhe 125. Siyavumelana. Manje wena Shanks usho ukuthi wena wamoshi inhlobonhlobo nje amanzi. Hayi cha impela mina ngenza nje yonke into endlela esavumelana ngayo impela. Kodwa angazi ngikubone uwakala ngeketela ngendlela esasivumelane ngayo.
Kunalokho ngihlezi ngikubona uphethe indishi. Ngabe lokho kusho ukuthi mhlambe usebenzisa indishi? Manje wena amadelisi ugadana nami ngiyogeza ngumuntu wesilisa. Hayi. Nami impela angikaze ngikubone Shanks. Hayi ngoba ngisuke ngikugadile yabona. We Shanks. Uqonda ukuthi mina ngigadana nabantu besilisa mangabe endlini ezincane. We Shanks iqonda ukuthini lenkulumo yakho? Hayibo, man, asilwe. Awubeke umshiza sijodo. Hawu. Wena Shanks, ngoba ke wena uthi amanzi awamoshi, angithi? Ngakho ke unganjani ukuthi mhlawumbe mawusuyogeza sihambisane kanye nawe usikhombisa ukuthi wasebenzisa kanjani? Okay, kulungile singahamba ngikhombisa. Ngifike ngivula amanzi. Hawu, awekho. Ngiwavale ebese ngikhumbula ukuthi konje sawavala sithenzela lento okumoshaya kwamanzi. Hayibo. We Shanks. Kanti ugezele esinkini? Hayi ebhavini. Hayi ngisuke ngisadila nokuxubha la. Ngiyeza ukugezeni. Thina into esizoyibona la ukuthi ugeza ngamanzi angakanani. Hayi okunye. Okay, oh. Mina ngibona ukuthi mhlawumbe sisebenzise nali ukuqala amanzi yabona. Uzofaka la bhavu uphinde wabuyisele endishini. Sokwazi ukwaqala mhlawumbe ngalutho. Hayi, kanti nambe ngithi ngifaka umbono nje hayi ngobani. Hayi angiqhubekani ngendlela yethu. Hayi, kona ayalingana. Ya, ngitshelile. Hayibo, kanti amanzi ambiwa la ekhaya. Oh, konje. Mana, qala sazokwenza mhlawumbe uthi uphinde ubuze ucela amanzi la ekhaya. Hawu. Obvious phela njengoba ilanga ngashisa kanje kulezi insuku ngeke ngawacela amanzi. And ingakithi phela la. Hayi ziyashasha uthi umuntu usezoba safe. Safe. Uqonda ukuthini ngalokho? Njengoba abantu bengisukela bethi ngibamba abantu inkunzi. Futhi utumile ngala wonke umuntu uyayazi leyo nto. Hey, angikho kanjalo mina bangisukela. Unjani? Kwashe? Sha mina kwagcina nami ngibamba abantu engingabazi inkunzi. Hayibo, sijodo uzobulela umuntu. Ya. Ukuthi mase ngimbulele kodwa uyobisa isolvekile le ndaba yebhili yamanzi. Wena angithi uyawazi umthetho wala ekhaya ukuthi mawuze nevisitor wena ukhokhela ibhili yamanzi inyanga yonke. Hayi cha uFodo bengazileke nje mina ubedlule wasecela amanzi. Futhi nawo bengakaphuzi nanka. Shanks, ukuze nathi sikwazi ukumela imithetho, nawe kuzomela umele lo wama-visit. Wesiphathi wasugestwa wena. Cela amanzi. Mphuzisa. Hey, wena ngithi visitor lakho aliphuzo wena. Awe, sahlala mnandi entsuze. Awe, sahlala mnandi entsuze.